nangomunye umfana bafowethu wagcina esayinwe ibhakabhaka uKabelo Hosisile wagcina esayinwe from iBaroka yase iyambolekisa back to iBaroka ePirates imbolekisa ngezathu ukuthi ayisinama winga ke sewathengile naye amaningi ibona ukuthi umfana usamncane mhlawumbe usangastrugglisha ukuthola igame time umfana ke bafowethu ubolekiswe lapha kwiBaroka on a long season loan but iPirates iyona futhi enepower yokuthi uma ngase kuthiwa iyamdinga ngoJanuary imbuyise ngoba uholelwa iyona futhi umfana ke muhle kakhulu uyaziwa sambona na kwiNedbank Cup usidlala kudlala nayo iPirates lena nakushaya iBaroka kwiNedbank Cup sisihamba sofika kwifinal bafowethu ke umfana kusangenzeka abonakale kwiBhakabhaka ngoJanuary uma kwenzeka kugcina kuba khona ohambile phakathi kwamawinga ePirates njengomfukeng njengoba kiwa kwiAfcon bafowethu uma engaka kwiAfcon afike ashaya iperformance ecokeme njengoba simazi umfana ukuthi uhlale eshaya A+ kusangenzeka ukuthi agcine edayisekile ngoJanuary ngoba iPirates impela ngathi yasimbambile ukuthi eqale udlala iAfcon ukuthi ivalue yakhe izonyuka amathuba azoba maningi ukuthi umfukeng adayiswe ngoJanuary uma ngase kuthiwa isquad sayithatha iAfcon okanye sifika kuma final okanye sigcina sithola imedal season mhlawumbe i3rd place njengale season le edlule eAfcon so ke bafowethu umfana nimkhumbule ningamkhohlwa bafana lo mfana ngoba usazosika ngempela usazonqoma impela umdlalo webhakabhaka ngokugcwele kuphela nje ukuthi ubolekisele kwiBaroka kwi first division umsho